Ukusimama kwesimo somnotho, leli khandlela ulishisa usimamisa isimo sakho semnotho oloko osukutholile. Abanye abantu bathola izinto zishelelelele zisuke kubo, abanye umuntu uyasebenza ahlanganise kodwa kungahlali, omunye umuntu asebenze noma imali ivele ishelelele ingene ezintweni ongayiboni. Kusuke kudalwa ukuthi awuzange wenza noma wafaka isisindo noma lokho okwenza ukuthi into oyihlanganisile ihlale. Sekungaba imali, yebo, sokungaba izinto ozihlanganisile, yebo, ozwa kuthiwa hey, lo muntu wayeyakhile madoda kwachitheka yonke into, lo muntu behlanganisile madoda behlanganisa noma nonkosikazi wakhe, kodwa konke abakuhlanganisayo bayakuluza, kuhamba kushabalale kuphele kuze izinto zizofika ziyithathe lento ziyidungadunge ziyichithe. Uyawenzeni ngaleyo nto wena ekwenza uhlale uqala phansi empilweni? Akunandaba ukuthi uqala phansi ngokuncane, uqala phansi ngokukhulu bese uhlanganisa okukhulu kangakanani, kodwa nje ukuchithekelwa nokulahlekelwa nokuhlala uqale phansi kuyinto ebuhlungu kakhulu. Kunabantu abahlala behawuntwa bezingelwa izimo ezinjalo. Ngiyangithi uma ngabe sekunjalo mina sukuma, kodwa kulokhu kunokuhlala nisukumile nagijima naye ezinyangeni, nagijima naye ebaprofethini, nabuya futhi kunganalutho oluyenzekile. Thola ikhandlela leli fanekisela elibonakala la, Gold Beehive, kuyikhandlela elikusiza usustain. This candle helps you to sustain life, to sustain yourself in whatever you do or whatever you put together. It stays. Other than today, we see you better, well, we see you having achieved. In no time, you look to be the poor of the poorest, struggling. If you are magnetic to strugglers, you put up things together that do not last. And then this is your candle. Light up for your wealth. Light up for your lucky, if I may put it in that way. Light up for your clear pathways. Light up for achievement. Light up for power to achieve. Kunabanye abantu abahlala benze izinto kodwa zingami sebenzela abanye. Mawuthenga imoto wena ayizukugcina kuwe, uzoyithenga ifike kuhluphe wena ngento encane, iyala ukulunga ngento encane bese izokugcina ikomunye umuntu, usuyithengise chip. Uthenge umuzi wena, lo muzi lona udliwa kuwe ngoba uyahluleka, uneyinkinga, izinto azihlali kuwe, omunye buya uthenge chip ku auction. So leli khandela ulayithela umphefumulo wakho ukuthi ukwazi ukumelana nezinto ezingadiliza lokho osuke ukwakhile kuhlale. Uyalayitha leli khandela njengomuntu ophahlayo, njengomuntu othandazayo, njengomuntu okhuluma kwimpepho, ucela ukukhanya, ingilozi yakho yokusimama, ingilozi zenkani ezidayi thina silahlekelwa, zigcine lokho sukukuhlanganisile. Ungabi wena ngumuntu ohamba uyososela abanye befika sebethola kuwena sokushibhile, wena uhlala uqale phansi, wena usungathi udalelwe ukuthi uzofukuza uze uyofa. Layithela isimo sakho sokuphila. Ungabe unespaza sakho, silayithele. Ungabe wenzani, uyathengisa unetafula lakho, lilayithele. Okunye nokunye okwenzayo noma kuncane noma kukhulu kulayithele ukuthi kuhlale kuze kutholwe nangokunye. Kuyile sizathu lesi silayitha leli khandela lesi sicela umnotho. Celani.